Abanye abantu bebengakholwa ukuthi UZanefa Ngidi lo hlala ebhala epejini lakhe ebhala ngeGcokama Elisha elidelela. UZanefa Ngidi osanda kukhipha i-EP emnandi ethandwa abantu eyenza kahle kulezi nsuku ube live ku-Facebook waphinda amagama akhe abheke umthandeni nabheke kubantu abamzondayo. Ngitshela ngamavukane umthandeni ivukane umthandeni. Sandi kungitshela ngomthandeni nithi abaculi. Yabona. Ukuthi umehluko kanje yabo. Mncane. Kodwa nje yithi inkulu yabona. Umyalezo nje enguyisa kulabo abangangifuni ngithi mbombo yonyoka nonke nina ningangifuni. Akekho umfana engimncengayo. Shaya futhi. Hlathi yonyoka. Ubonga kakhulu. Wena dakhe lihle wena usukhuluma kahle kanje manje. Usukhuluma kanje kade awukhuluma amanyala amasimba nje. Wena uncele bane Igcokama. Ungazongijwayela amasimba wena.